Aweshe ngalesikhathi nginibingelele bafowethu nabamenzi wezinto zonke emhlabeni egameni lenkosi ngiyabingelela lo mphambi kwenu uzama ukuhla kaMdletshe Sibongo ehluhluke ngaphansi kwesigodi senkosi uMdletshe. Hayi ngizonithula nalo ixoxo lami lafowethu lengoma ezo16 esikuba best of ugqibu awu3. Niyazi ukuthi ngisebenza kakhulu nabaculi, ngisebenzile noJumbo, lo ngoma ikhona kwi-album but i-best of ngisebenzile no DJ Tira no Professor, lo ngoma ikhona but i-best of bese kuthi ezintsha ntsha ziwu16 and zimnandi ngokuphindwa. Unext awukho awudluli ngisho yodwa. Uma ungathi usathi ubheka nje la escreenini okuyingoma kuyiyona esihloko se-album lethi ngizonda inzondo, ungayilalela nje ukuthi ubeke indlebe kancane uzwe ukuthi uzozwana. Into kuzoba ingoma la ekhona ethi ukuhlupheka. Le ngoma ithi hamba kuhlupheka kwangifunana. Nanoma awuba sezamile wakhona isizamile ikhona neshapathi izinto zonke engaziphethe kahle kodwa ke ngenxa yethemba yakho ukuhluphela amandla. Nama ngiphelile amandla ngithi hamba kuhlupheka kwangifunana. Nje ubuyizwe nje iqeqebu wenza. Bese ngithi ke kini nonke bafowethu njengoba siya maholide kaDisemba kuma festival cela siyiphathe kahle sinakekele imindeni yethu behle udlame kuhlumuzeni kwengane kanye nabantu besifazane. Indoda ayiqale namhlanje ukuphutha njengendoda. Bafowethu ngiyacela ningisupporte kakhulu ni-download ingoma zami ama-CD akhona la ngitholakala khona ku Facebook ke ugqibu Mdletshe omuhle bese kuthi Instagram ugqibu @RamboSA, WhatsApp 072 2012 lezi number ke ibhala screen ngithinta bafuna nabahle bemcimbi siyakhuleka yize sibancane kodwa masiphethe ingoma enkulu kangaka inkunzi ziyayiqhashela futhi angiqhubeke nendlela.